Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngisafuna ngisho ukunika ithuba lokushada umbangela. Ukuze ngiseve isikhathi. Ngoba phela kuningi isikhathi esincane. Hallelujah. Amen. Ngicela sihlise kancane isawundi bazalwane, ngifuna ukuza abazalwane nje kancane. Singayithishisa ukunciphisa kancane but izwakala. Okay. Ngifuna ukuzala amazwi aze mwaso kahle agqitshwa i-keyboard. I-keyboard phela izobheka thina. Asabheki i-keyboard. Hallelujah. Uyikho empilweni yami Jehovah. Uyikho empilweni yami Jehovah. Jehovah, Jehovah, Kuye uNkulunkulu wethu mfihle khulume wena enhliziyo yakho yanayo imimoya emelana nemlayezo ngegama likaJesu waseNazaretha khulula umlilo wezulu wena thatha indawo mabiyela abantwana bakho ngegama likaJesu Kristu in Jesus name amen. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngibingelela uBishop, ngibingelela abafundisi nomama. Ngibingelela ibandla lonke. Hallelujah. Angaqala ukushumayela bazalwane ngakade ngibale. Okay. Angaqala ukushumayela. Ngiyafundisa. Ngisakhuluma. Ngingane esakhasa ke bazalwane, ingane esakhasa ayijahwa. Anjalo ngoba phela kwakhona ukukhasa kukhombisa ukuthi kune level ezayo ukuhamba ngeke kanjalo ikhulu. Hallelujah. Bazalwane ngale kokuchitha isikhathi ngizozama nami nje ukuphuthuma emazweni ayisikhombisa ashiwo uJesu esiphambanweni. Mina ngizosho izwi lesibili. Abangazi ngosakhilwa kaNdema khona ngapha eMangethe. Hallelujah. Kanyoba Mkhize. Ngilama uba Bungema. Ngilanya uba Bungema. Uba Bungema okanoma kumele noba okanoma okamazibo. Hallelujah. Ngibingelela uGogo Isikhukukazi, uGogo Ngema, ngibingelela uGogo Ngema isishingishana. Hallelujah. Baningi abantu engifisa ukubabingelela kodwa manje ngoba isikhathi sikalekile lezwe. Okay bazalwane, izwi lesibili uGaluka 23 verse 43. Ngizocela nivulele lona kuphela okunye kuzobe kufundwa yimina. Hallelujah. Izwi lesibili uJesu wathi, "Ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uyakuba nami eparadise." Hallelujah. Amazwi ayishiwo uJesu lawo. Lamazwi ayipromise, ayisethembiso. Futhi lawo mazwi ayireward. Hallelujah. Ayumvuso. Hallelujah. Kanjani na ake siqhubeke bazalwane. Siqale sibuke nje kuma surroundings ale ndawo kwakushiwa kuyona lamazwi. Kuthiwa indawo kanjani. uJesu ebethelwe nabantu ababili ephakathi nendawo kulabaphanga ebethelwe kanye nabo. Kukhona omunye wasesandleni sokunene, omunye wasesandleni sokhohlo. Hallelujah. Masibuka lapha yaku Mark 15 verse 27 to 28. Kwabethelwa kanye naye abaphangi ababili, omunye ngakwesokunene nomunye ngakwesokhohlo.
kwase kugcwaliseka umbhalo othi wabalwa kanye naboni. Haleluya. uJesu wethu inkosi yethu wayengenacala engenasono kodwa kwenzekani wabalwa kanye naboni. Njengoba incwadi le iyakufakazela lokho. Indaba uJesu phela wayengenasono engenacala. Angithi wayemele thina phela. Ithina sayisizulu. Bona bakuhlisa ngayo ukuthi hawu le nkosi yabo leyo ithi inkosi yethu inkosi la uNkulunkulu nani. Akasibukise ngaye simfake ngaye lezi zoni simbethele kanye nezoni lezi kodwa ke bona babengazi ukuthi bafeza le plan le kaNkulunkulu ukuthi uJesu uyomela thina. Haleluya. Siqhubeke futhi khona lapho engisabuka yona le environment ama surroundings khona iziqubu zabantu la ezazigcwele zithi uJesu akabethele ezazimthuka zimisha ngayo yonke le nto le zithi manje uyindodana kaNkulunkulu ngempela akazikhuluma. Haleluya. Zasimzonda babemzonda laba bantu uJesu for iqiniso lakhe nalento ayeyona. Babemthuka bembhinqa yabona bethi makasindisele. Haleluya. Lenzondo le yazi yangena nakulaba bantu laba ayebethelwe nabo labaphanga ababili. Labaphanga laba ke bangabaphangi vela babe namacala abo yayisekhesha phe nabo along the way amanye amacala abo ayesedala ukuthi begcine nabo sebefikela esiphambaneni sebebethelwe sebezo thola ipunishment yokuthi bebethelwe bebulawe. Haleluya. So lenzondo manje yangena nakubona laba baphangi. Masibuka kuMathewu 27:44. Kepha nabaphangi ababethelwe esiphambanweni kanye naye bamdumaza kanjalo. Futhi nabo bayijoyina le party le yokudumaza uJesu. Kahle bonke labantu ababegcwele babe against uJesu. Haleluya. So now uJesu kuleva wayengakhuluma nabo ephendule ebakhumbuza imisebenzi ayenzile. Imisebenzi wakhombisa ukuthi already lo muntu lento athi uyilona lo muntu athi uyena. But uJesu akakhethanga lokho. Wazithulela uJesu emva kwalokho wakhuleka umkhuleko obheke uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Wathi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo njengoba beseshilo ubaba. Haleluya. Amen. So emva kwalokho ngizobaphakela abaphangi lapho kunomphangi 1 nomphangi 2. Haleluya. Ngoba lapho bebabili bengapha uJesu. So umphangi 1 engathi kwaba khona inhlansi emthintayo uJesu emva kobe sekhuleke lomkhuleko. Kwangathi khona inhliziyo yakhe manje engathi khona okuyihlabile njengomkhondo. Haleluya. Ngoba phela emva kwalokho uJesu esekhulekile yena waqala wathula manje. Wangabe saqhubeka nale phasi nokuhlanganyela nalabantu abathuka uJesu nalabantu ababheka uJesu. Waseyathula waba silent yena manje. So manje yena waqala wagijima imicabango emisha manje ngondweni yakhe. Waqala manje sekuphembeka ithemba ngaphakathi kuyena. Haleluya. So manje sebuka uJesu ngamanye amehlo yena akasambuka la mehlo akade embuka ngawo before. So manje inzondo kaJesu ayisekho lo mphangi wani lokukhuluma ngayo. So manje usekhuluma ngevoice esoft, ivoice eqhamuka enhlizweni esoft. Ngoba phela mase uphendukile sekungena uNkulunkulu inhliziyo iyashintsha. From the stony stubborn heart iyaphuma kungena inhliziyo ethenda. Othi noma uNkulunkulu aphuma amazwi kuzakala ukuthi la mazwi aphuma enhliziyweni ethobikileyo, enhliziyweni ephendukileyo. Haleluya. Bese sibuyela kumphangi 2. Ngathi umphangi 1 lo besikhuluma ngayo. Umphangi 2 lapha kuLuke 23:39. Ake sibuke lapha 23:39. Haleluya. Amen. Okay. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi wena awusike uKristu na zisindise kanye nathi. Haleluya. Amen. Angithi uyabona ke lo usaqhubeka. Usaqhubeka naye usathi into ayifunayo ukuthi yena esindiswe from lesima sexual. Ngizobazala esindiswe ngokuthi ekhishwe la esiphambaneni esuse esiphambaneni ebuyele ekhaya ehambe yoqhubeka nemisebenzi yakhe. Siyazwana bazalwane. Haleluya. Amen. Sibuyele kumphangi 1. Umphangi 1 manje yena akasam-insult uJesu ngithi. Akasamthuka uJesu, akasaboni yonke le nto ke manje. But uyavuma uthi thina sifanele ukulahla samukeli sokufanele imisebenzi yethu. Okushoyo lo mphangi 1 ke manje. Usibona kuphi lokho nange semkhuza lapha ku verse 40 to 41. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesaba uNkulunkulu. Ingane ngokulahlwa nawe na. Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukele okulingene nesikwenzile. Kepha lo akenzanga lutho olubi. Shintshile manje le nto.
Haleluya. Sishintshile manje lo ndoda. Le ndoda akasaboni kuphela ubuhlungu nokujeziswa kodwa usebona ukubi bezono zakhe. Angithi lo usaqhubeka lo uthi phela uJesu akasikhulu. Bayuthi ngempela uyilento athi uyiyona. Akasikhulu lento. Haleluya. Kodwa lo useshintshile manje siyamention ukuthi hayi bosibekwe yini kambe mina nawe. Angithi useyakhumbula phela manje sebona izono zakhe. Haleluya. Phela bazalwane umuntu mayeseguqukile ngithi uyayibona izono zakhe. Ngoba phela mayesenza izono akayiboni izono. Kodwa mayeseguqukile uyaqala manje bontsalo. Ku-wrong lokho ya. Abantu abaningi bazalwane bayibalekela izono beyishiye hayi ngoba bengasayifuni. Ingoba besatshiswa ukuthi ikhona kuthiwa isihogo. Ayisithi phela ushinyelwe ukuthi isihogo uzesogweni nani. So egijima umuntu hayi ngoba ebona izono zakhe akayiboni izono zakhe but uza la kuNkulunkulu ngoba esaba isihogo. Haleluya. So abanye bahlala kwi-fence ngapha nangapha ebuku ukuthi kumnandi kuhamba kahle ngakule side ngapha esontweni noma ngapha kuNkulunkulu ethathe lokho okuhambisana naye. Haleluya. Iqiniso phela linjalo bazalwane kunjalo nje. Haleluya. Kodwa lo umphangi wokuqala waphumela obala yena wakwazi ngisho ukuphuza umngane wakhe uthi ayindoda thina we deserve to be here. Lo muntu akafani nathi thina siyawazi sikwenzile sokusibekela. Haleluya. Lo useshintsha indlela yakhe manje akasahambi ngendlela endala. Haleluya. Usehlukene nabade hamba nathi ade hambisana nalo umphangi wesibili lo othi uJesu akabakhululi. Kodwa manje useshintshile lo usehlukene naye. Ngoba phela sibuke nalapha Efesu chapter 5 verse 11 ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo kepha kunalokho nidalule. Seyaqala manje uyadalula ukuthi mina nawe ndo sibekwe yini kambe seyidalula indaba manje siyamdayisa lo usevulekile useshintshile aseshintsha ngempela lo muntu. Ngoba phela bazalwane umuntu mayeseshintshile izo zonke izinto ezikhombisa ukuthi ekhuze lapha kade enza nabo. Angithi yazi ngikhumbula kala amasenza ama-conference noma inkonzo zetende ngisamncane phela bazalwane. Kwakuyo khona abantu abafikayo ntambama inkonzo ya-6 nje kukhona abantu abagqoka amajazi behlala emuva beyongumsinde mfundisi ethi eshumayela ekhuluma nabo bekhuluma lapha behlekisa kuhleke. Kodwa kube khona lowo othi masekuthipele inhlanzi inhliziyo yakhe isihlatshwe izwi eqale manje khashe bashiye bekhona esuke nejazi lakho umfundisi ekhona ezela phambili bethi bahleka bengakhona besale bekhamisela ukuthi hayi bo lona manje usenze njani. Okulandelayo lapho uyena osebakhuza next time ukuthi hayi ukuthi ungayenzi that is the fact iyayenza esikhuleni. So beke izwi laNkulunkulu masekuthintile hlala inhliziyo yakho umehluko fanele ubonakala. Haleluya. Haleluya. Jesu inkosi bazalwane. So manje le ndoda yayisiphenduke ngempela kuba yayisiwazi nokuthi ikhuze. Emva kolokho ke yayisiba nale request iba nalomkhuleko lapha kuLuke 23 verse 42 sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Haleluya. Amen. Sisho umkhuleko omncane manje le ndoda yobhekise direct kuJesu futhi imthola khona la eduze ayinakude. Haleluya. Amen. Bose ya responda futhi uJesu kuyona. Wa responda kuJesu kuyona. Asiyaqhamuka ke manje lamazwi. Lapho Luke 23 verse 43 wathi kusokuqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Haleluya. Amen. uJesu wayeseyinhlungwini singakhohlwa lokho. Ethuwa ngapha zimkhalela ngapha but still akakwazanga akufika ukuthi eluze lokho ukuthi uzele ini lapha lezi ndele sayempethele kanye nazo la wayezele bona bonke abantu abanjalo. Angithi uJesu akabuzanga mbuzo, there were no delays. Aka-interrogathanga umuntu ukuthi njengoba usuthi ke manje usufuna ukukhumbula embusweni wami uba nosukaphi wenzeni. There was no waiting period. Asho ukuthi sizobona ngokuqhubeka kosuku ukuthi hamba kanjani. As long as uvuma ngomlomo wakho ukholwa ngenhliziyo, it is done. Hallelujah. Now this guy wavuka ekuseni nezono eziningi ezinye singazazi
ezinye zazo zaseyikhetshaphe naye zambeka la esiphambanweni. Ngathi wayebekwe izono zakhe phela la esiphambanweni, akavelanga wasukela. Haleluya. Kodwa ngomkhuleko omncane nje wayengazi ukuthi usuku lakhe lokuphela sokukhona inkosi yamakhosi eduze kwakhe. Futhi nakuba esefike khona engaqalanga warealize ukuthi ngikwipresence kabani manje, kodwa yathi ingqondo yakhe mayibuya esebona inhliziyo yakhe isithi ukuthi hayi bo, lo muntu lona is really who he says he is. This man is really what he says he is. Seyabona manje sevulekile amehlo, wawubhekisa umkhulu wakho omncane direct kuJesu ekhona la eduze. NoJesu wamphendula abazalwane. Wayengazi lo muntu uthi uyohlangana noJesu lolu suku ama-hour akhe okugcina ephila. Wayazi ukuthi uzofa ngoba wayesentsheliwe, wayeboshiwe, futhi waze yaqala iprocess, waze wabethela nasesiphambanweni sakhe lesi. Wayesazi ukuthi kuphelile ngaye, kodwa ekugcineni wayithola leyo nhlanhla leyo yokurealize ukuthi no man, khona lo muntu esilayiduze kwakhe. Ake ngithathe leli thuba elivelayo ngilisebenzise. Haleluya. Kodwa lo munye masibela lapha ezweni sisakhuluma ngalethi wathi uJesu ukuthi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Angithi mhlawumbe lo muntu wayesalindele ukuthi hayi mhlawumbe ngelinye ilanga ngihlangana noJesu kuyoba right, kodwa uJesu wathi namuhla. Akasho ukuthi ngelinye ilanga, asho but namuhla. This man was so lucky ukuthi physically he died and rose with Christ. Physically. The same day le ndoda yafika noJesu eparadise. Lo munye akayitholanga leyo ndlela ngoba usenjalo waqhubeka wabambelele ezonweni zakhe. Even though eseyizwa le conversation, eyizwa le mpendulo eqhamuka kuJesu, kodwa still inhliziyo yakhe yangathinteka. Haleluya. Namhlanje ke sengiyohlala phansi bazalwane. Umbuzo wami uthi wena ungumuphi umphangi labaphangi abawuthuma? Singabaphangi sonke, sasingabaphangi sonke. Kodwa manje kubalekile ukuthi wena siwamuzwa noJesu ethi uzoba nawe eparadise.